Hayi makhelwane mfowethu, sengicabanga ukuba indlela nami. Oh, hayi ayikho inkinga mfowethu, hayi suhamba kahle. Ukuthi nami ngisafuna ukuyobeka amabhodo lapha endlini. Hayi akunankinga mfowethu, hayi uhambe kahle mfowethu, ayikho inkinga. Kulungile, kulungile makhelwane. Hayi umakhelwane, akukho mhlawumbe okhohlayo nje ofisa ukukusho ngingaze ngibe kude kakhulu. Awusale ngani sulinde ngoba vele sengiyaphaka nawe ngiphakele udle mfowethu. Hayi makhelwane, hayi ngiright mfowethu, ngiright. Oh, hayi ayikho inkinga mu right mfowethu, ayikho inkinga. Oh, hayi kulungile. Hayi man, Uyenzela lento oyenzayo. Hawu. Mu-ofarisha umuntu ukudla, you must mean it man. Unqabile uthe uright nje, unqabile nje ngithi ngifuna ukuphakela mfowethu. Sengicabangile. Kade sasiluza ukudla dlala abantu abanjengani. Ungivumelelani unqabe? Kumele nginqabe at least 4 times ukuze ubone ukuthi ngisuthi ngempela. Umuntu ngeke asajoka nje madoda athi ngiright.